Zulu vibe. We. Hey baby, this my new shit. Inhlanzi ishelwe amanzi, isala kutshelwa sibona ngomopho. Ukukhula kuchaza ukusebenzisa lelo thuluzi kusepthopo. Impilo yakho uyasikhethela. Wena ophethe ikusasa lakho, umzali wakho uyisekela. Okwenza okuhle isibusiso uyasicelela. Funda ukubuza, sithi sindlebe uma uphenduleke. Ungasabi mawunenkinga buza, uqina isibindi ungadliseli engathi ungugabuza. Don't think twice when it comes to your future, but indlela ibuzwa kwabaphambili wena usemusha la. Sisungasabi mawunenkinga buza, uqina isibindi ungadliseli engathi ungugabuza. We don't think twice when it comes to your future, but indlela ibuzwa kwabaphambili wena usemusha la. Waqeda isikole wahlala ekhaya kasithola isipani, efaka ama-CV wabosa bemshanga ebhani, wahlanganisa iplani bathi lokho kwesikhashana. Kubo bemkhuza nge-crime daily wadazi inkani, angithi mina angiphangeli ngizozondla ngani, futhi ecabanga ijeri yakhe ekhulele ukuthi idlani. Ngale mali ayebhathula wakwazi ukwakha idladla, wamvakashela wangasweli uthola ihamba idlana. 9 months later kwaqala-ke kwashubashuba, amapholisa emfuna ijele limnukela phu. Washiya idladla wabaleka waphuma ngobusuku, wathola ingadla esabaleka ezintatha ngo-2. Bathi Thixo somandla ngithethelele bengimsulwa, waqhubeka ebaleka igazi lakhe ligcwala phansi, ethandazela ukuthi umoya ungaphumi ebehlala phansi. Wakhokha igani wayiqedela ngoba esaba ihlazo. When on the other hand ingosi yakhe izozalwa sune, esoflathele nomhlaba esomshiyile esevela ithuna. Kwaphuma amaqiniso kwasala kumapunapuna, welizono zobaba zowela kuthina bantwana. Lehla ibhokisi wateta losisi, zehla inyembezi sistera kasebenzi. Mayethi nja efonini ubheka ama-emails, afica uchacha lama-replies bamphendulile ubaba kodwa zangaphendula, okushutha zangabone. I-basic salary bizoqala ko-20k, yazala ingane yangakwazi ukukhuluma, oledi laginqika nemoto phinde lakwazi ukusukuma. Bese ungasabi mawunenkinga buza, uqina isibindi ungadliseli engathi ukugabuza. Don't think twice when it comes to your future, but indlela ibuzwa kwabaphambili wena usemusha la. Sisungasabi mawunenkinga buza, uqina isibindi ungadliseli engathi ungugabuza. Wait, don't think twice when it comes to your future, but indlela ibuzwa kwabaphambili wena usemusha la.